Uma wenzeka kufika umuntu kuwe ethi ucela umphe u100 rand. Bongenawo ungathi awu anginalutho. Uzuphendulele ikhwama uzama ukumbonisa ukuthi awunalutho. Uyokuzifakile ibhato ngazi ukuthi ulisusa ngana ayiphendulele ikhwama. Mongenakho wothi anginakho. Ungathi awu ngiyahlupheka. Hawu anginalutho. Ungalisebenzisa igama lokuthi anginayo ngisho isenti. Ibe kukhona mhlawumbe ishumi. Ngoba washo kanjalo imali inengilosi yayo. Ubokwazi ukuthi ingilosi lalelo kushoyo wena. Ingilosi yemali ifisa ngazathi kungabe kuthiwa uhlezi kukhona imali ehlezi ngaso sonke isikhathi. Qaphela. Wenze sure ukuthi nomuhamba noma ukuphi awuphumi esikhwameni sakho kungekho ngisho upondo. Ungaphumi ekhaya lelo lakhayo uphume ungenawo ngisho upondo esikhwameni. Ngoba kuyokwenzeka ngelinye ilanga uNkulunkulu iveza ngendlela eziningi. Uzofika uthandaze wena ebusuku. Uthi ucela impilo, ucela inhlanhla, ucela inqubekela phambili. Kanti impendulo yalokho kuthandaza kwakho uzokuthola ngakusasa mawuvuka ekseni. Uvuka uphume emaphaketheni wakho ungaphethe lutho. Ebese uNkulunkulu embatha uhlanya qhamuke lapho uNkulunkulu ezokuphendula ngomthandazo wakho ayizo. Bese qhamuka uhlanya lithi awu ucela ishumi. Wena ngokudaleka njengomuntu, mawudaleke kabi uzoliphendula loluhlanya uzozwakala sekuthi awuzange uhlanyiswe yimi wena. uNkulunkulu lingana ngendlela eziningi. Anokwazi ukuthi inhlanhla mayisifika kumuntu ifika ngendlela eziningi. Inhlanhla ivamise ukufika ngezilingo. Inhlanhla ivamise ukufika ngani? Ngezilingo. Uyalingwa uma kufanele uthole inhlanhla. Uyalingwa uma kufanele wenzeni? Uthole inhlanhla. Ulingwa kanjani? Kuzoqhamuka uhlanya lapha bese lithi licela u1 rand. Kanti uNkulunkulu othi nikela ngizokuphendula ngalezi inkinga zakho obukhala ngazo. Thola ukuthi awuphethe ngisho ishumi esikhwameni. Wenzani ke wena? Inhlanhla yakhe sishabalele. Uyothi uyahamba ngelilanga udlule eduze komfula. Uzizwe noma umcabango uthi awukhuluma inkinga zakho zonke. Bese uthi lo pondo uthi ngihluphekile ngixakekile nguthola umsebenzi. Into zami zimile zonke. Ngicela ngalo pondo ukuthenga inhlupheko. Cela uNkulunkulu angiqedele ukuswela nokudinga. Bese ulahlela emfuleni. Tholakala ukuthi awuphethe ngisho upondo. Ungaphuma ekhaya ungaphethe ngisho isenti. Ungaphuma ekhaya ungaphethe ngisho umnikelo. Nansi yokugcina. Sikaza kithi bafowethu bodadewethu no qaphela lokho. Kungenzeki emuva ekhaya ungabi nomnikelo ushiyayo khona ekhaya. Ugade ikhaya. Noma ngabe bungane kangakanani. Wothi mawuphuma esangweni, uphuma ngesango uhamba uya lapho uyakhona. Bese ukhuluma amagama ukuthi emuva ngisho umnikelo ogade impilo yami, ogade umuzi, ogade ikhaya lakithi, ogade inhlupheko yami. Ngicela ungapheli wande. Ngoba lesikhathi uphuma uzofika ukhalela into ethize phambili. Mawuphethe imali kuwe, ungathenga ngokuyikhalela into, ungayithenga ngokuyibona. Ovamise ukuthenga izinto ophuma uyicabangile. Ngoba ushiye emuva engilosini yemali uyitshelile ukuthi njoba ngiye edolobheni ngiyokhokha izikweletu, ngiyothenga ijacket sekuyabanda, ngiyothenga inyama. Ungabovama ukuthi ngemali yakho ngikhulumela imali yakho. Ukuthenga into ongazange uyicabanga, oyithenga ngoba usuyibona. Imali yovamise ukulahlekela ibhalekele njalo. Wothenga into ngoba uyifisa ekade ukhulumile ngayo mawuphuma uthi ngiyaphuma nje ngiyakuphi ngiyokwenza. Abantu abaningi abakucabangike lokho ukuthi imali ibizenye imali. Ebhantshini akube nemali ehlalayo. Uma uzibona ngathi ke khona okuhalelayo okanye khona okushodayo okanye khona okufisayo endlini. Ikhona leya mali kuthiwa kushodi usawoti. Ikhona leya mali oyibekile. Ungagijimeli kuyo uma ingaseke ukuthi uthenge usawoti. Leyo oyibekayo ungayibuyo ngoba lesikhathi uthatha kuyizophela imali. Leyo mali leyo oyibekayo wohlala uthola uthi du. Bekhale bethi kushodana uthola uthi du. Izojabula ke ibona ukuthi uyafuna ukuthi yandi izobizenye ngeke uyisele imali. Amen.